Yebo. Njani baba? Sikhona njani? Ngikhona baba. Khuluma nobaba Phineas Mhlongo. Yebo baba. Mshuthi ade khuluma nobaba la. Yeah. Sibekhona indaba ade sikhuluma nje ejulile. Awumele singakaqhubeki. Awenze kanje, awungishayele ngenamba ekwazi ukuthi ngiyifunde nami. Ungakaqhubeki nje. Mana akithi ngifuna ucela semsebenzini. Ngithe ufuna ukukhuluma nami, mushange unknown. Mana baba, lalela phela. Angizolalela ke singiyalivala. Ngithe shaya ngenamba engeyona unknown. Awukulungile kuzowenza njalo, kuzowenza njalo. Ngenza njalo. Uyini unenkinga no private lapha? Hayi, sesidlulile kulokho. Asikhulume manje. Khuluma nje ukhululeke. Into zabathetho. Hayi, uyabona ke sungena into ongayene nayo. Sungena into ngithe mina angifuni ukukhuluma nomuntu ongingamboni. Uyangibona? Ubani? Engazi yena, wena uyangazi mina ngikwazi. Inamba yami uyayazi. Mina yakha ngiyazi. Ile nto engifuna ukuyazi. Cha, ukuthi ngijwayele lento abathatha impahla edolo basibaha. Lalela, lalela akuyona leyo nhlobo mfowethu. Ungangijwayeli kahle. Asingajwayelani kabi siqala ukukhuluma nawe, angazi ngikhulume nawe ungangijwayeli kahle. Khuluma into ayizele wena kuphela. Awuthi ngibeke udabu lami ke ngoba ngiyabona. Khuluma phela, ithi yona into ayizele ukukhuluma. Muthi ngithe indaba seyitolo manje. Cha, ngiyaxolisa ke. Khuluma. Eyazayibetho. Nifuze wena, khuluma into oyizele. Uzongicasula nje. Khuluma kahle nawe ngithi faka inamba kuyona sixoxe, ngiyakutshela singaxoxe. Okay, phela sengiyakhuluma. Uzokhuluma kanjani pho ukhuluma nawe? Uzokhuluma kanjani pho? Ayithi ngifuna ukukhuluma phela. Ngine ade ngikhuluma nomama unje. Khuluma phela, khuluma sheshisa futhi ngiyasebenza. Uthe unenkinga yekweletu, wasengithengisela umuntu. Ngihlala lapha nalekweletu zakhe, ngihlala lapha nalekweletu zakhe. Cela ukulalela umuntu wenkosi yezwa. Ema, ngicela nikhuluma wena. Yena uyahluleka ukukhuluma nami. Wena ukwazi ukukhulumela yena ukhulume nami. Cha, akuhlangene naye lokho ngikhuluma manje. Ungidayisela umuzi. Hamba ngena kuwona uthathe. Pho yini ofuna kumina? Angithi ukudayiselile, angithi ukudayiselile, uyisilima ngempela. Angithi ukudayiselile yena. Mana phela sixoxe. Kufanele uvala ucingo lami wena. Ulivala ucingo. Lalela. Yazi ungakaqedi ukukhuluma. Uyamphazamisa. Manje ungafuni ukulalela. Yini oyifuna mina? Ngifuna ukulalela. Ngifuna ukulalela. Ngifuna ulalela ufike. Udayiselana nami nomuzi. Lalela sekukwamhlongo la. Sekukwamhlongo lapha. Siyami, ngiyacela uhlukane nami mfowethu. Ngicela uhlukane nami. Inkinga yakho awuthandi. Uhlukane nami ngusisi. Ngicela ukulalela. Ngicela uhlukane nami, akho into engizoyilalela. Lalela.